Nishintshe intaba enithandaza kuyo. Nihambe niyothandaza kwenye intaba. Nizobona senilandelwa ngabanye bekuleyo ntaba. Nibona namakhandlela namashumi nometshiso nezinkukhu. Nazo zonke izinto niphinde niyishintshe intaba niye kwenye. Ngoba abantu bafuna lenkazimulo eniyiphetheyo. Abanye befika namashumi abo nemali zabo nazo zonke izinto zabo bethi bayayibaphi inhlahla yenu. Kusho ukuthi asihambi ngenhlahla. Sihamba ngani? Mtshana wathi uNkulunkulu yes sisifikile isikhathi baningcwelise. Ngoba ezinye izinto bazozenza sizenzayo. Bazongena ama-fasting bawenze nabo imvuselelo zibe kanje. Kusho ukuthi esicongweni akufinyeleli noma ubani. Uyazi ukuthi inkinga iba kuphi? Iba ngalesi sikhathi uNkulunkulu eseqale ukukhuluma. The wanted uzwa izwi lakhe. Mayiseqale ekhuluma. Ngike ngafunda eBhayibhelini kuthi omdala weyinsuku mayiseza asha akezi nje nokucabanga kwethu lithi kuzwakala umdumo oqala ukuthi.